Ihe moya wa. Umoya womoya fu. Manje siyenzani manje mfana lendoda leyabathanda siqoke ibholo lamamncane manje? Umphile phela mfana hawu. Hayi. Umphile. Umphile Sipho hawu. Umphile Sipho iAdidas phela le iqoka nombani. Uqoka uNtosi mame, uqoka umafana, ifana nje ibhluku nje leyana. Wena ungaligqoka wena kupha wena phone mamncane. Phela kanininganga mina nje. Asithulinika wena ungaligqoka. Ngoba ice cream siyaphenga yana. Indaba ice cream ophelayo. Nali ibholo lamamncane uyakupha bungaligqoka yini? Belingelingilingana lapho mfana ubonile likhulu. Siyakulingana waligqoka ibholo lamamncane. Kanjani engalinganga mina ulile lofana wabathanda nje. Asithi wena ke le ndoda yabathanda nika wena. Mfethu likhulu lapho lo. Uzoliphetha mamncane linciphise kahle akuphi uyakupha kahle. Yeka amahewu. Mfethu ngomiyo. Hayi uzomcasula manje mamncane uyakupha kahle ibhluke lana wena olifuni. Bona iphala sidliwe mfethu. Yeka ipare ihlala idliwe ipare. Nali ibhluke lamamncane. Mamncane uyakupha la inhliziyo enhle. Mfethu Uzomcasula. Ibhluke lani? Uyakupha iAdidas ikamamncane uyakupha manje indaba. Angiyigqoki iAdidas, angiyigqoki iAdidas. Sothi bekuyiNike ke uma igqoka ibhluke lamamncane. Ngoba kumele nje mfana ngisengigqoka ibhluke lamamncane. Uyakupha phela. Hawu. Wena ubuzoligqoka? Hayi mina awubengangiphi mamncane ibhluke. Awubengangiphi mina. Kunjani wena? Angazi ukuthi nami ngizobuza ukuthi ngani mina ngoba nginjani ngangiphi. Kodwa bengangiphi nje mamncane ibhluke.